Oze ngayo. Ngiyabonga mkhulu. Ngiyabonga mkhulu ngekolobelo. Ngiyabonga mkhulu ngalekhwama onginikazile. Ngiyabonga mkhulu kule ndawo yonke yakomakhaya. Ngizoyiqamba ukuthi umgede. Ngizophendula iqiniso ngilenza amanga. Ngizophendula iqiniso ngilenza amanga. Ngizophendula bonke abantu besifazane ngibenza amadoda. Tula, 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 baba. Tula, tula. Matanyama. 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 Nina bomzolozeli. Nina bomzolozeli kabhokeza msabe. Kobla mshe nophozeli. Cima umshina shisi. Sana mplanje wamanye amakhaya. Ngithi ngizobusa kule ndawo. Kuzolandwa kwamanye amakhaya. Ngithi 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 kuzolandwa kwamanye amakhaya. Matha mnyama. Matha mnyama. Matha mnyama. Matha mnyama. Matha mnyama. Matha mnyama. Yabusa ikolobela. Yabusa ikolobela. Yabusa ikolobela. Shange. Oyisa. Uthumele into ngizela mzolozelo nyaka mkhulu endaweni. Ya yebo ndula ngambile ndona. Angamphinda ndo. Awusungudlulisa kumele ukuthi umuthe phela umbona ngezinto ezilandelayo. Awuthenge akakwazi. Yibo, inkinga phela le enkulu futhi. Akwethu, ngizosondela amanyala. Zakwethu, ngiyawezwa kodwa futhi ukuthi angingaliqoli iphoyisa ngoba ngicabanga ukuthi la esigodini sakamakhanya khona umuntu ongathi induna bembiza aphendule ngale ndlela ekuphendulwe ngayo umdini. Hey, Kodwa-ke nduna, ngoba sekutshengisile lo muntu ukuthi kusho ukuthi uyishinga, ukuhlaza, uqhuba intwana ngeyowisa. Uma kuthiwa kulesi sami isigodi, hhayi bengizomnyusa ngiyise enkosini. Ya. Kodwa-ke nduna ngikwazi ukukuthuma esigodini sakho ukuthi wenze njani. Selikuwena. Zakwethu, ngiyabonga. Kodwa luzo selinzima sengihlula futhi amandla ami. Sedinga indaba ezethu. Udaba. Ya. Kanjalo. Mqoba kithi ngicela sisukume sakhuluma indaba ezethu sisendleleni. Nalesitha. Sesizohlala phansi. Mabutho akithi, zinduna, amakhansela, amaphoyisa, nawo wonke umkhandlu okhona kulo mhlangano. Ngiyanibingelela. Nalesitha. Nduna, Shile. Mhlasimbe baba ngesicele ke usithulele ngale ndoda ekuthiwa uMzolozeli ukuthi senabe nafikaphi nalolu daba lwayo esiyidelele kakhulu kulesigodi sakithi. Ndaba ezitha. Wena omkhulu. Ndaba udaba sengiletha kuwe ndaba ezitha. Waze kuze ukuthi uxolele sengihlule udaba. Wena omkhulu. Manje mkhandlu wakithi njengoba sihlangene lapha ayikho into ehlula amadoda. Njalo nalesitha. Ukuhlula amadoda kuyabika. Akuyona impela. Kodwa ngeke sikubike bafazini. Kubikwa uNkulunkulu. Ngakho kasilungise lolu daba njengamadoda. Lungasehluli. Bengicela ukuvele ngilibeke ithebe nje. Esilidingide siphume nesisombululo kuyisona. Kanjalo nalesitha. Ndabezitha, wena omkhulu. Ngiyakuzwa Ndabezitha. Kodwa ke futhi Ndabezitha, wena Ndabezitha onelungelo kumbe onegunya lokuthatha iy'nqumo. Angiqondile ukuba kuhlaza Ndabezitha. Futhi angiqondile ukuyivala inkundla njengoba usuyibeke ejebeni lodaba. Yebo. Kodwa Ndabezitha, bengicabanga ukuthi wena ongasuphuma nesinqumo, thina sibe sesilandela wena. Ushayelani khona? Ushayelani khona? Ushayelani? Ngiyakuzwa nduna. Usabela. Ukuthi angifuni phela ukuba umuntu obese omela kwesakhe. Madoda kithi ke ngingezopholisa amaseko. Akulahlambele ungakufela ithemba lilahla. Uma lesigodi sisosiyeka sife, ubani ozobusa lelizwe kusasa? Ngizocela madoda ukuthi amaphoyisa wonke avuke kusasa. Ahlaba umkhosi. Wonke umuntu kusasa abesela emagcekeni asebukhosini. Nakanjani? Nakanjani Ndabezitha? Awuthula magijima, ngiyakhuluma. Ngifuna sivuke kusale kusa, kusempondo zakhona. Njengoba le ndoda ngifuna sifice ekuseni salele. Salalisa amazolo. Salalisa amazolo. Ngoba kusho ukuthi ayifuni ukulalela. Avele ngasho ukuthi ayikho indaba yenkosi yethu. Salani nayo. Cela inkosi. Mhlawumbe uthini Ndabezitha la? Uyafanyisa ukuthi. Hayi. Mabutha kithi khululekani. Ngizocela ke ukuthi umhlangano nguvale ngoba ngisaphuthuma ngasemhlanganweni le edolobheni. Inkundla ngizocela ukuyideda. Kodwa kusasa ngehora lesihlanu ekuseni ntathakusa kusempondo zakhona sibe sesihlangene lapho. Ndabezitha. Hayi mhlola nje ngiyibona la. Hayi mhlola ngempela. Semsebenzini. Ngicikekile ngazocikeka futhi. Hayi, weba ngizwe. Ba. Hayi, eh. Wenzani? Ngiyadweba baba. Ngithi angikhuluma ngale dodo wenza ngithi wenzani la kosofa? Yabazi la kosofa ngalini? Hlala phansi. Suyindoda mina la ekhaya uhlala kosofa. Emhlola bami ihlala yami ngehlela bo. Dotwani ke lesubuka la. Uthi ngivula ibhola. Hey, uyaphi? Singalomlungu manje wena. Eh? Thusa amadanone. Sudinwe emakamereni manje. Emhlola yami. Ubuyo. Sekhishini baba. Mabele. Mabele. Baba. Hayi bo, wenzani lapho? Akusheshe ukudla bo, akusheshe ngilambile. Ngalo mlungu ungicike kabi. Iphanga liyasho. Akusheshe. Khathele mina wena. Sikhuleke. Yebo. Sikhulekeleni. Ubalulekile umthandazo. Indawo ungayithandazela igrosa yonke nje siqhamuqhamuka sesihle. Hayi, ngilambe kabi mina nginaso leso sikhathi leso. Mama Mphela. Baba. Hayi ke, khona engayiboni kahle awuze la. Ngibukele lokudla lokubona ukuthi ayikho into e-wrong la. Hayi baba, akukho wrong. Ayikho into e-wrong la ebonayo. Cha baba. Hayibo. Indawo sesinyama yami uyinike zonke lezi phungumangatha lezi zami. Uyakuthenga lo kudla? Uyakwazi ukudla kuyimali esitolo? Le nyama lo ngirobhayo wena uyazi ukuthi imali esitolo? Ingibiza 150 yonke le nyama le. Uyazi ukuthi nginamashalofu mina. Beba ngizwe. Bakizwe. Ah. Letha la le nyama. Ngeke baba ngeke. Hayibo ngithi letha la le nyama le. Wena ikhadi lakho alithathi kahle wena. Funa ukuthola ubuchwepheshe kukhona ezothi la qaqeka la kuwena. Uye kubo nqobe kubetsheni. Futhi wena. Hello, what's up? Funa ukudla inyama yami. Emhlola yami. Wena. Funa ukuthola iy'nyawo zenkukhu. Ngoba yonke le ndawo la. Yaziwa wena. Hamba yonke imizi la, uhamba uthwabaza uthwabaza ufuna imizi indaba zabantu la. Into engizoyenza kumina la ukuthi uma sengiqede le nyama le nizothola amathambo namhlanje. Kusuka la kusasa ke le ngizonithengela amanqina. Lokho. Ngelinye ilanga lawuphuma iqiniso. Ngimfunga udade sikama. Hayi nkosikazi, sungayikhishini ubuye sobuka ibhola la. Yebo baba. Umuntu sewahlala ephethwe ikhanda lekhaya. Injabulo asisenayo. Kodwa usathane ungaka kowani lekhaya. Usengwazi wabendlavu nje. Ingane azikuthola ukujabula. Yimina ngikuthola ukujabula. Uma ngase ngihambe ngosami ngashonaphi. Ngoba ngisenabani. Oh Jehova engcwele. Ngenelela kuleli khaya. Ususe konke ubumnyama kulo muzi. Ususe wonke usathane Nkosi yami. Le moto ela ngakwami izokwenzani la? Semketeni. Ile moto yasebukhosini. Eh? Le nto yasebukhosini le moto le. Hey, mazi bazokwenzani la? Asiningi bathole ukuthi bazokwenzani. Awu. Awu savakashela wena ndabezitha ngabe kwenze njani? Ngabe kwenze njani? Le nto osuyenzela kulesiyo sami awanele yona. Kade ngikufuna wena ndoda. Ayikho into engizoyikhuluma mina Mzolozeli. Kunje nje kuleli zwe wena ngithi. Awu. Sengenzeni kodwa ndabezitha? Emhlabeni wakho omuhle kangaka. UMzolozeli. Hayi ngiyayithoba, Nkosi yami. Yazi noMzolozeli lento yakho yokuthi unikeze labafazi ikorobela. Oh. Hayi, abafazi bephenduka amadoda kulesigodi sakithi sokomakhanya omnguni oqwabo yena. Nkosi yami ngingayixoxa le ndaba le. Singayixoxa kanjani? Kwenzakaleni? Mzolozeli. Ubani wena uzongitshela ukuthi ngenzeni la emgedeni? Sixoxa. Mkhulu ukuthi ungivumele ukuthi mina ngisebenze yonke le ndawo ngekolobelo. Kunjalo mkhulu, kunjalo hayi. Sebenza nje. Ungazi ukuthi uyakhula ngifuna babone la bantu ohamba nabo. Oh, ngiyaqonda mkhulu. Qhubeka nje mkhulu usebenze. Mina into ebengifuna ukuyisho nje ukuthi noma usebenza phela kusazise sondaba ezithi ukuthi usebenza kanjani. Ngiyakwazisa-ke manje, ngizosebenza la ngizobusa Ukhululeke nje, ukhululeke lonke izwe leli. Ukhululeke nje wena, wenze ngendlela owenza ngayo Mzolozeli. Ngiyaxolisa. Ha, sengishedile. Ayihlishiyele mkhulu. Ntombazane wahlala ufaka amaduku namaphinifa nje ngobani bakithi. Awukwazi nje ukugqoka nje ube yintombazane ufake iy'ngubo zakho. Isimo senkolo yami. Hayi ntombazana sengidlile. Futhi nje angikuxoshi. We Mambele, ngabe kodwa konke kuhamba kahle ntombazane? Hayi ntombazana. Cha sengisho phela sisi esimeni senhlalo yala ekhaya kwakho nobaba wakwakho. Hayi kuhamba kahle yonke into. Cha phela ukuthi izolo kusihlwa chalana nami ukuthi izolo kusihlwa ngizwe umsindo ongajwayelekile. Engithe mangithi angala ngezwe umsindo ongajwayelekile neze phakathi kwamagceke amagceke la ekhaya. Hayi ke ntombazane, lowo msindo lowo. Hayi sisi, bekungabona ubusho phezulu ntombazane. Kodwa Mambele kanti wabanjani? Uzukhohlisa nami pho, ngiyomakhelwane kwasakhelene. Mambele umsindo phela ngowuzwile, bekokababona ekhaya ethethe nangomsindo omkhulu sisi siyingane engathi ziyinyama enkulu kanti wenze njani isishebo sipheke sonkeni. Nkosi yami. Baba. Ufuna lo mfazi? Awu lutho baba besixoxela nje umakhelwane. Mina kodwa ngimfuni kabi lo mfazi loya. Walo indoda. Uyabona indoda yakhe njengoba iyinakethona nje? Eh? Ukuzame la kumina nezwa mfazi. Ngizokuphoqoza mina nezwa. Ngizokufaka ngesiphongo lapha kini. Ngakutshela. Hayibo, wadlula ngathi awungiboni nje, eh? Sokhohliwe ngisokwenzelani phakathi kwethu sobabili. Ufunani bheka amafu? Sokhohliwe yini? Ufunani? Ngiyakutshela njengoba ngizwe ukuthi wena usubhizi nale nkosi. Into engiyifunayo wena ngifuna ukuthi lapho ube indlebe zami yonke into enzeka lapho ngazi ukuthi kwenzakalani. Imaki indaba zami nenkosi ungena khona lapho. Awuseyona phela manje inkosi wena. Phuma endabeni zasebukhosini. Akunandaba nalokho. Ngizoyikhipha imfihlo ezazenzeka phakathi kwethu sobabili. Yazi nale nkosi. Wonke amahlazo akho uzowabeka obala. Va. Khuluma phela manje ufunani? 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 Ngifuna konke okwenzeka la. Ubuye uzongitshela ukuthi kwenzakalani. Nami ngiyovala umlomo ayikho into engoyikhuluma. Okay, ngikutshela kodwa ngifuna ukuphuma endabeni zami, okay? Lungile, sesohlangana kusasa usungilethela umbiko ukuthi kwenzakalani. Khizo. Awubambe ngizobuye ngikufonele. Khizo. Ngena ntombazana. Hayi hayi ungakhumuli sisi ungakhumuli ngena. Ngena nazo ngena nazo. Ngiyakuthuka. Ngavakashelwa wena namhlanje kwenze njani? Kodwa Mampele kanti wabanjani? Hlala hlala kusofa uzoguquguqele ngisho nanami. Akekho ubaba wakwakho la endlini. Ikwami phela la. Ntombazana, ngiyaphuthuma. Yini kwenze njani ngiphuthuma? Ngithi sengicabange kahle, sengicabange kahle ukuthi ngise umzolozeli enyaweni enkulu. Mampele, Mampele. Nakho-ke ntombazane, nakho-ke. Asihambe manje. Uphi ubaba wakho? Usemsebenzini manje ingakho ngithi ngiphuthuma. Sisi sihambe manje manje. Cishe umabonakude sihambe. Asabe. Asabe phela. Yonke into ezoyidingayo. Indaba zethu. Zethu kunjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Siyaphila. Ngithe nje angilethele okuphuzwayo. Kodwa ngacishwa amanzi nje. Ngingawacelanga indaba. Phela kumele yabo namhlanje kumele ngenze sure ukuthi unayo yonke umdlandla khona usodela umdlandla omkhulu kabi. Umdlandla omkhulu wani? Angithi phela mina nkosi yami ngizokhumbuza nje iy'khathi ey'dala sisibabili sisafunda. Uyakhumbula esidlala amagcina? Yakukhumbuza kodwa. Sisakhula ngalezi ey'khathi siyobhuda ngale phansi emfuleni. Ngiyakhumbula nje uba ubaba uMasigcotsi ngibe umama. Kwangebe kumnandi bo, usakhumbula? Ngiyakhumbula phela phela seyikhathi ezadlula lezi umuntu ungibuyisele emuva. Nje ukuthi ngiyacabanga nje ukuthi ayikho yazi into engavimba ukuthi sibuyele kuleza y'khathi zakudala. Qonda ukuthini Zethu? Phela wena nkosi yami, you are drunk. Tho. Hayi bozethu. Lamagama wathathaphi? Ndabezitha. Magijima awunothi ngale Funani? lokulana. Beka kulungile lokho. Kuzokhuphula le nkosi lesephuma manje. Yanokho bantwana magijima bengabuzoleni. Ufunani kodwa manje? Ngilethele kube eshisayo. Eh? Hayi bo. Umgede usugcwele la ngaphandle. Bayahamba nje bathi umhlaba songawabo obanika igunya. Ini? Ngiyakutshela nje Nkosi. Uthi ngeke kuphela kusakhumbula nixolana noNkosi uMzolozeli. Uthi ngaleso sikhathi womnika igunya ukuthi akabuse la wonke umhlaba wakhe. Umzolozeli? Ngiyakutshela nje la. Ufuna ukungitshela ukuthi umzolozeli mina ngihleli la ngazi lutho yena usiyabusa la ngaphandle kanti anazi. Oh, Nkosi yami, ngicela ungibukele. Mzalo labesitha. Awubheke nje. Buka nje. Buka. Umzolozeli ngempela. Ngiyakutshela. Okusho ukuthi umzolozeli usiyabusa la ngaphandle mina ngingazi. Uyabusa. Awuthi usiyabusa, uyabusa. Awungidedele emagijima ngithi ukudlela amathanga. Thumela mina. Thumela mina. Thumela mina Ndabezitha. Ngidedele ngithi ukuyetshisa. Okay, Ndabezitha. Safuna ukuyimungcula kahle le ndaba. Okay, Ndabezitha. Nkulu umzolozeli ntangenzayo. Uzokwenzani? Impuqumphuqu yasebukhosini khona usize engalifuna la emgedeni. Wesibili. Awungixoshele le mpuqumphuqu la. Shesha. Ubani? Funani wena? Funani la wena? Hamba la sikufunde ekhaya. Hamba. Hamba. So, so, so. Safunda amadoda asebukhosini. Hamba. Isango lento. Suka! Suka! Womkhulu. Ungibonisile nje into engiyibonela. Kwenze njani isiqiki? Osisi bafika amabhlukwe la kwakho. Ungasuki uzongitshela ukuthi ngenzeni mina la kwakho. Isemgedeni, ngena la ngaphakathi. Ugqoke ibhilejisi la emgedeni. Ngithi lokhu usizo kodwa la emgedeni akho sizo engizolithola. Hambeleni. Mina ngizile la ukuzosiza abantu abagqoka amabhulukwe. Ngifuna nifike nigqoke iy'keti la, nginishintshe mina nginifake amabhulukwe, nibuke niphathe emakhaya ethu. Nangizwa? Sondelani. Manthamnyama. Yebo. Manthamnyama. Shesha, shesha. Shesha. Sithembe egcekeni lonke, bazovele bese imali. Uzongikhokhela. Oh, landela lelo manje. Hayi, sengingangena phakathi. Yabona mkhulu la. Angingabazi. Ikhoroba liyadingakala la. Ya. Akekho umuntu ongafika egqoke kanje la. Efaka amaphilisi. Ya. Nganisiza ngani nina nobabili? Korobela. Siyabusa emgedeni. Nathi ngiyakwazi. Njalo. Wena lo nawo uze ngekorobela. Yebo. Ah kunjalo. Kunjalo. Uhlukumezekile. Hawu mkhulu. Sondela kimi. Naba abanye bezosijoyina. Ukuba sibuse yonke le ndawo siyiphendule siyenze umgede. Le ndawo yakomakhaya. Baningi mkhulu baningi phuthuma. Sizoyidla. We. We, we. Unesiqiniseko salento uzoyenza la? Hayi baba mina ngifuna kodwa ukuthi ngumuntu Hey! Uyathandaza? Angeke ibhebhele ekhaya. Ngoba yena uma uthandaza. Uhlulwe yini umthandazo ukuthi ukwenze ikolobele? Weza la. Hamba uyothandaza. Ngithathe isiphi mkhulu? Lo muntu omlethe la, ngicela umtshele ukuthi akahambe ayothandaza. Asithandazi la. Ngiyaxolisela baba. Akanawo umlomo wena. Manzi amnyama. Manzi amnyama. Manzi amnyama. Ngezandla, ngezandla. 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 Kwiza ngaqala. Hey, hey, hawu. Manzi amnyama. Faka futhi, faka futhi. Manzi amnyama. Mkhulu. Wena wangishela ikhwama. Wangishela isikhwama sekolobele ukube sibuse. Nangomunye ezosidinga. Udinga ukuthi ngimcobelele. Ufuna ukuthi lapho ufaka izandla lapha. Ufuna udonisa, ufuna ukwenza. Ufuna ukufaka izandla lapha. Sinqeke uphatha. Yasinqeke uphatha. Awusibeke, usibeke. Nina bomzolozini. Uma phuma zamsabe kodwa fika poison. Cima umshini shisa. Sengabe omunye amakhaya. Now uthe owakabani sibongo. Khuluma. Eyakabani indoda yakho? Ngithi ngivumele amadlozi aboncwane ukuba sidlale isigubhu sokubayi. Basibone. Uzoyibona indoda yakho ukuthi yenzani. Sabani. Khuluma nento yakho. Ungakhohleli, ungakhohleli, ungakhohleli. Khohleli uzobalekisa izinto. Sesinqobile phela manje. Khuluma nento yakho ke la. Uphehle. Khuluma le mpepweni. Phehle la. Ngawaphehle Ngitshele yonke into oyifunayo. Qinisa, qinisa, qinisa. Bamba, bamba. Uthi, usho ukuthi ufuna yenzeni indoda. Usho ukuthi ufuna yenzeni. Yezwa mama? Noma kuphinde ngasithi wo. Uzoyibona la into yakho yenzani. Khuluma, khuluma ungabe uhlele. Khuluma! Khuluma! Khipha, khipha, khipha. Mbukise, ungathi. Mbukise indoda yakhe. Uyabona ke into engizokwenzela yona. Ngifuna ifike isiyiklinile endlini. Ufika cwebezela. Indoda yakho uzofika njalo ngenyanga. Uzobeka lelo khamba leli. Uyibize indoda yakho la ukhambeni. Uyibone la uyitshele ukuthi ufuna ikwenzeleni. Ikhadi layo lizodlala kuwena manje. Hayi. Ngibonga. Mazamnyama shesha mazamnyama. Zamele ngifune kuqala. Hayi mkhulu, hayi. Nokuthi akathandi nje into engayiqondi. Yini? Asheshe mazamnyama. Mazamnyama sheshe mazamnyama. Ngoba sebaningi abantu abangaphandle bafuna ukungena. Kumele siyibuse le ndawo. Mazamnyama, mazamnyama, mazamnyama. Kahle yini? Ungasabi bamba. Wo, phela ungakwena manje. Lalela ke. Isandla, isandla kanye. Uzogeza, uthi. Zwi. Akubongwana. Monenkinga. Uphinde ubuye. Afaniliswa futhi. Faniliswa. Amaphilisi asala phansi ke lina. Ngibatshele nabanye ukuthi ikhona inyanga umzuluzile. Ikhona vele. Sewuqedile. Ha ha ha. Ya ndoda. Uyakhumbula ungixosha lapha kini? Ufuna nento lapha emgedeni. Cashana lesenkosi wafika futhi ngizokuxosha futhi. Ha? Usho kumina kanjani? Ngakusinde singafuna Satan. Ulale lo la esikoleni sami. Esiqini. Siqini. Unamanga. Wesiqini. Unubani igunya lokuthi ulale esikoleni sami? Esami lesikolo lesi. Ey mkhulu usufikile. Ngathini ngokulala? Ufuna zonke izinto zami nazilale? Umkhulu. Ube nje. Uthini? Ube. Ngeke ungahlali uzolala esikolweni sami. Uyazibona ungahlali? Ubani lo? Akekho umuntu ongaswani azongena la esikolweni sami. Esami lesikolo umgede lo. Mkhulu ngikhuluma ngale yakho uNkulunkulu lebiyinkosi. Eh? Le uNkulunkulu ebiyinkosi ibila. Eh? Iyasidinga. Ibamba le nkosi. Bani lona mafa loya. Mandla mafa. Bheka amafa, bheka amafa. Uyasidinga. Unandla mzwami nje ukuthi. Umkhulu. Umanzamnyama. Ake khuluma kuwena. Hey, kuneqhinga aza nayo. Hey. Nakho. Ibambe lapho. Ibambe lapho uzobona wena. Uzozwa ngenje njengenyoni. Njengoba ngitshela ngifuna ukufundisa umdlalo esesudlala nendaba ezithi. Ubhuti wakho ngesisaya esikoleni. Nomdlalo. Ubhuti wakho nomdlalo ngitshela ngoba sesenza kanje. Sasithi mase sodlala kukhale wonke umuntu esikoleni ngiyakutshela wena. Senzela zame anti. Ehe. 1 2 3 go. Imali, awuzosumhlebela. Indaba zethu unayo intombi. Awu ubhuti nentombi hawu akukangihlekisi. Ayi okay adlale ngobhuti wakho intombi. Kukahle siqhubeke woza sithi 1 2 3. Hayi yeke lokho khohlwa woza sihlale. Sihlale nje indaba zethu. Uthi ufundiswe yimina oh. Mamhle. Yebo bhuti. Uze ngapha sisomncane. Yebo bhuti. Kancane ndaba zethu. Yaphila zethu. Siyaphila. Ngicela ukulungisa nkosi yami. Asambe sisomncane. Usale kahle anti. Ngihambe kahle. Hayi la, hayi, hayi, hayi la. Yini la? Mkhulu, hayi mkhulu. Omkhulu, yini? Usefikile. Hayi yini amadala manje? Ubani othukile? Usefikile ubheka amafa. Eh? Ngiphuphile usela. Hamba ke amadala nemnyango. Ngikhe nini ngitshela. Yes. Yes. Usheshe ubuye. Akusheshe phela ngingene. Woza. Ya, ngiyabona mkhulu. Hayi, ngicupha la ndaba kanjani? Ungahlali. Awu madoda. Omakhanya. Kazi sikize ngani sivashiwe yini? Omakhanya. Shemke, uyakhumbula ukuthi kwenzakalani ithembiso wathi ungithembise zona. Ngize ngikubeka kule ndawo ngoba wafika ungenalutho. Ngakuzamela indawo ukuthi ufuna indawo yasemgedeni wenza ithembiso wangayigcina. Ibambe lapho. Awungeke usuke la usuka khona. Ubese ubuza la. Uthi uzongitshela ukuthi ngenzeni la. Sekumgede la. Busa mina la. Wena wangithi ngakusiza ngani Zulu? Nawe uyadinga usizo lwami ngoba phela sobabili siyadingana. Uma ukuthi wena awufuni ukuthi ungisize ukuthi ngilibuse lela amakhaya. Into engizoyenza nje ngizokhuluma nozabo. Phindise. Yabona lelo ngibiza ungabalikhiphi ukuthi uzolidingisa. Phela wena awuseyona inkosi. Phela akaseyona. Akwazi kanti mina sengingenile ebukhosini. Wena kumele udinge mina ungekusiza. Shakazi uhamba uthi kusemgedeni. Hamba ucabanga ubuye sokwazi ukuthi uthini kumina. Ayikho into engiyoyicabanga. Sobabili lwangithi siyadingana nje. Nawe izandla igezana. Uma usafuna ukuthi uhlale kahle la emgedeni. Ngoba awumbiwa ndawonye. Awumbiwa ndawonye. Njengoba ngihambe kushayela lawo magama lawo. Ukuthi awube usalucabanga ukuthi sosebenzisana. Lutho, ayikho intambo ekusa ekuhlula mina la kwekamthaniya. Tshele mkhulu uzwakale ubuye. Ngizokugweba. Hey! Awu, Uyadelela mkhulu. Iqhinga lakho mkhulu liyenzeka. Kuzokwenzeka ngale ndlela engifuna ukuthi kwenzeke ngayo. Awusuke magijima ngiye busy. Lalela lana-ke ntombisethu ke ngikutshela iy'ndaba zakho-ke namhlanje. Umfunani uNdabezitha? Uhlangana khona nalokho. Kade ugijima izolo lokhu ubheka amafa. Manje usuke uNdabezitha uyazi angifuni nkosi yami. Lalela la. Angifuni nkosi yami. Angindaba mina nalokho. Yabo. Wena focus enkomeni. Uyeke indaba zami noNdabezitha. Uyabona? Phuma endabeni zami noNdabezitha. Ngizomtshela wonke amanye umuntu owenzayo. Yeva? Ucabanga ukuthi uzokulalela? Ngizokudla ukhulu mina ngimdala. Uzobe usukhothama la kumina. Futhi suka la. Ngoba ngizovele ngikuphakele nganhlangano. Suka. Hey, Bozethu. Ufunani ke wena usufunani? Hayi cha uyaxoba sisi. Kade ukubheka amafa. Usuke umphuquqe inkosi. Lalela la. Uzongisiza uphume endabeni zami. Kwaphuqupuqu le ifanele wena. Wena ufanele phuqupuqu nje. Hayi xoba sisi. Fanele nawe. Nanka amaphepha. Yazi wena ngeke ngokushaya impela. Hey! Ngiyokhala mina sengifaka isibhakela. Ngoba ngazi wangifunani. Awuphume endabeni zami. Bheka amafa. Ngavakashelwe wena namhlanje. Kwenze njani? Sokhohlwe ukuthi izolo ngabe ngitheni kuwena. Phela ayikho mina into engayikhuluma nawe. Wena usayona inkosi. Mina ngikhuluma nezimpuqumpuqu mina abantu abangekho ezihlalweni. Njengoba ngikutshelile ukuthi ukufika kwakho la wafika ngami. Kuyimanje incwadi sengakumina. Umfowethu ophethe naye akazi lutho ngawo. Awuhlale phansi, awuhlale phansi. Sibonge. Kunezinto vele engamele vele uyikhulume nje. Ahlale phansi. Awuhlale phansi. Sixoxe kahle. Ngiyakwazi konke lokho ukuthi incwadi mina ngingenanga vese kahle la. Kodwa phela akukufaki ndawo. Ngoba wena awuseyona inkosi. Angithi wawuyibamba lenkosi nje elidlulayo. Inkosi ayidle phethe, ayazi lutho yonke into. Yonke into incwadi njengoba isengakumina. Yimina engakwazi ukuthi ngikudingise. And enye into efanele wazi njengoba iy'godi ziyisithupha, wena kuseyigodi ey'mbili kuphela. Igodi usasewenza lenkolobela yakho. Ngibuyisele emandleni ami. Angikubuzi ngiyakutshela ukuthi ngibuyisele emandleni ami. Uma usafuna ukuhlala la esigodini sakho ngamakhaya. Manje wemadoda. Uthi ngikusize ngani ke? Ufuna ukusiza thuka. Ngibuyisele esikhundleni sami. Aphume lo mfana akazi lutho. Hayi. Sazocabanga lokho lolu daba. Okay. Ophinde ufike futhi. Ophinde ufike khona seyikhuluma kahle le ndaba sengiyicabange kahle. Ukufika kwami ayikho into engiyizobe ngiyizela. Kuzobe kuwukuthi wena uyangibuyisela noma awungibuyiseli. Uma ungangibuyiseli wazi ukuthi nawe uthatha amasaka akho uyahamba endaweni. Ngishiye nalawo magama sengihambile. Sanibona mqondo lethu. Ngimlethele ukuhamba namhlanje olugaye undaba ezitha. Ngiqale ngithi ukuthulisa kancane. Hey! Hayi! Hayi, shaya impela. And uqala ngawe bawushaya. Ngisho uyibeke ezandleni ngoba lana ngisemaxhapheshe kancane kancane maqhawe. Ngizobe ngiyibona. Alright. Ah, okay. Manikhululekile. Ngathi mina umuntu makhaya. We madoda, la kunodaba olungangiphethe neze kahle. Cha la aniboni ukuthi undaba ezitha sekuyisikhathi manje la sekumele athathe khona. Kunjalo Samuel, kunjalo. Nami ngiyakupha. Ngiyakupha lokho. Undaba ezitha, njengondaba ezitha, kumele abe nonkosikazi ukuze abe phela nesiphiwo nesithunzi ukuthi athole impela. Ngiyabona bese. Angaphathi isizwe ngenkosikazi. Ufaka umadoda ukubona. Kunjani mathanda intokazi uzethu? Hayi ke Shibe ngeke uphaphalazile. Uzethu phela Shibe akulula ukuthi angathatha undaba ezitha. Engani uzethu besizwa kuthiwa uthandana nondaba ezitha lo wakudala ubheka amafa. Shaka. Ngoba ngikuhlisa lokho zabo ukuthi zakuthi. Kwasakude nozethu. Ngiyakuzwa Shibe. Kodwa undaba ezitha asuki kude nozethu. Uzethu usuka kude nobheka amafa. Undaba ezitha mina bengibona kungcono ukuthi yini kungabizwa umkhosi weyintombi undaba ezitha zokhetha. Ushaya. Ushaya. Ngibona injalo. Cha musheshe sa. Uthi uyinkosi wena. Cha musheshe sa. Uyalalela ke wena. Uyinkosi yangempela. Chamile. Chamile, ngizolozibela la. Zintombi. Hayi ngithi anginitshele nje ukuthi ngizobonga namhlanje. Umkhulu Mzolozeli ngesonto eliphelile kade ngiye kuyena ngendlela ebengixakeke ngayo. Indoda ingangishayi kanje, ingangishayi. Kunzima nokuthi ngilale endlini, sengilale emjondolo wezinkukhu. Ngithi nje ngiyabonga kakhulu ngendlela umkhulu Mzolozeli angisize ngayo. Ngiyacela ukuthi akwenze nakwabanye. Yabo ngendlela angisize ngayo. Umuthi wakhe bengiwusebenzisa, hhayi ushaya emhloleni. Manje nje ngizobonga kakhulu ukuthi Ungisizile ngangokuthi indoda manje seyingwashela ngisho izingubo, iyapheka, iyaklina, iyamopha. Sesiya ngisho esitolo siyakothenga igilosa, isikhwama sihlala la kumina emathangeni, ngiyanitshela. Hawu, hawu ntombi. Hayi cha. Hayi ngiyanitshela. Ngifuna nje ukuthi nani lokhu angenziye kona umzolozeli umkhulu akwenze nakumina njengoba ngizobonga nje. Ngiyakuzwa ntombi. Hawu waze wasizakala. Bengiye ngikubona. Ngisizakele impela. Hawu bikushaya indoda ntombi. Bengize ngidabuke nami ngekho into engizoyenza. Hey, makhelwane. Hawu usuze wathola usizo. Hayi ngilitholile. Hayibo Hayi siyabonga. usebenza impela Umkhulu umzolozeli Usebenza siyambonga. impela. Awu nathi sinethemba Namhlanje kanje nje sosizakala. ngizobonga Awu ngendlela ekuyiyona. Awu Sesiyakela nje nobaba wakwami. Sihambe siye kothenga edolobheni. Tshela. Awu, Into siyabonga. bekade ngingayenzi. Mina bengiyinto yenduku nje kuleliya Ngilala ngisho emjondolo wezinkukhu. Wakwambona phi umama elala emjondolo wezinkukhu? Hawu besiqala. Ngesimo ebekuyisona ebengihlukumezeka ngayo. Awu. Hayi uzozibonela. Awu ntombi awu siyakubongela. Kodwa nawe ngecele kodwa yena usebenza ngecele umzolozeli. Ngecele kodwa usebenza ngayo. Kuyoba sengathi usuvukile umgede. Kwenze njani? Matha mnyama. Eh, sengiyidlala. Upopayi uzodansa. Uyafukuzela nje. Letha, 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 letha. Umuntu uyafukuzela. Bam, bam, bam. Asabe abantu bami. Ngeke sikhathele. Hawu. Ndoda, ngiyezwa kuthiwa uthunywe isigijimi lapho uthi sihambe siyomlanda. Ngabe kwenzenjani? Kusekhona sokonayo nini la emkhandlwini? Kunjalo bomncane. Ngimthumele magijima ukuthi akayongicelela wena. Ngoba kunento engamphethe kahle. Bamncane ngalesikhathi kuhlangene amabutho nesigungu sihlangene la wena wavele waphuma wahamba futhi wakhombisa ukuthi awuphumi kahle kunento engakuphethe kahle. Manje ngithi angizwe bamncane ukuthi ngabe inkinga ikuphi, ibambe niphi ngoba ngabona ukuthi waphuma ungaphathekile kahle wakhombisa ukuduba wahamba. Ndodana, ngiyakuzwa. Into engangikutshela yona awufuni ukuzenza. Ngathi shenxa la esihlalweni. Ungidedele, ngiqhubeke ngilibuze ngoba into eyenzakala kuwena buningi ubudedengu osubenzile la endaweni. Wena amaphutha osuwenzile. Ngiyazi awulalwe ngoba ngomandulo fanele umkhandlu omkhulu phezulu fanele wehle la uzokugcoba njengenkosi. Kodwa ngeke lokho kuzokwenzeka ngoba wena indlela owenza ngayo wenzisa kwayihlo. Uyihlo waze wakhothama ngale ngqondo wena onawo ufuna uyibambela wena umthetho ngezandla. Wena kuyimanje wena awuzekile. Awunayo umuntu wesifazane wazi uqondile ukuthi kuyimanje ubizwe ngidla amathambo mina. Amathambo bamncane. Usho ukuthini uma ngabe usho njalo? Ungangeni emadevini, ngilinde ngiqede. Ayithi manje ubhizi nale ntokazi lenza amatiye la ekhaya, le uzethu. Iyona usuyithathwa isondeza kanje ngoba uthi ukhule nayo. Usuyakhohlwa ukuthi mina ngize ngiphume la esikhundleni ngakhishwa iyona ihlangene nezitha zami. Mina ngithandana nozethu. Bamncane ufuna ukuthi yonke lento eyenzakalayo ingenxa yokuthi ufuna lesihlalo sikababa angamane anyakaze emathuneni. Ngeke kuze kwenzeke lokho. Noyihlo wayenje mfana wami. Uma ungafuni ukushintsha umqondo, nawe uzomlandela. Enye into engizokutshela yona, le nyanga mbumbulu lo oyilethe la endaweni uzohamba nayo, uzodingiswa nayo. Wena kuningi ubudedengu osubenzile la endaweni, futhi leyo ngeke ize kuqophisane nangoba uyingane. Ukuthi soloko ngiphikisana nawe ngamazwi kanje, ngizokushiya nalelo mfana wami. Uma usathanda ukuthi uphile la esizweni samakhaya, uzokwenza okushiwo yimina. Ngiyakushiya. Umkhandlu uyeza ngoNhlolanja la. Akekho olandelayo lapho. UDlamini ugcina ungamzeli umuntu wakhe. Ekuseni nje ngoba ngiqalile. Hayi, ngcono bekuthiwa cishe ngifake umuthi olodwa. Cishe ngamphinda ngamupha omunye umuthi. Uyajabula koyena. Singamsiza ngani ngoba anibuke nje nabantu abanenkinga. Ayi omkhulu. Phansi. Wena usezo lekhaya. Samele ucabe ngegazi lami. Khona uzobuya futhi ube mqondo. Hayi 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 khula hayi ngamani ngithula. Number 1. Ngisingalisiza la. Hayi baba, hayi. Owami. Oh. Wena nontombazana ophiliva. Mkhulu manzi amnyama. Ngiyabonga ngeziqu. Yabona lesi isiqu segolide. Ngabe ngisifake basibone ukuthi angiqali manje ukuthola isiqu mina. Ngafunda mina ungangiboni nje. Gqokisa gqokisa. Ngagogoda ngagogoda. Lo engikwenzayo ngikwenza ngoba ngifunelwe umkhulu. Amadlozi abomnyama. Ehe, hayi-ke kusho ukuthi nize kahle-ke. Singaxoxa impela. Imali nje uyibeke nje khona la. Ukhanyise ngaloko usubonga ngakho. Hayi baba, bengicela ubambise. Inkomo yakho uyithola. Hayi mina. Hayi. Hayi, iqhudelane ngiyazange ngiyidlale ntombazane. Uma ukuthi uzongikhulumela ngokuthi mina kumele ngibe ngibe nesipidi. Hayi, ngiqhudelela angidlalanga impela. Ngicela nje uvele uyibeke bha, ukuthi ukhiphe nje imali uyibeke nje la. Unganginiki nje lezi zinto lezi. Angazi ongenzela lokhu uyabona phela imithi. Ngabe kwenzakalani la? Hayi baba, iyona nkomo yakho. Hayi lo yabona lo. Wagcina naye ngayikhiphanga. Waletha wena kuphela. Akumi sigqili. Uyabona manje wena kumele uyikhiphe imali yakho. Lo akakaze abonge kodwa ulight. Kodwa akakaze abonge. Akayibongele yena le mali ayisalisisa isiphumile phakethe ayisakubonga ngaleyo mali. Wena zibongele wena mathupha. Beka phansi, beka phansi imali. Akuzona eyami imali, eyami imali. Ngathi idliwa yimina. Ngiyakuzwa mkhulu. Kodwa manje lento isiqala ukuthi iphume esandleni. Yabona le ndoda ekuthiwa uMzolozeli le nyanga ifike kulesigodi ifike yona kakhulu. Mina sengiqala nokuthi lesikhundla lesi angazi angisithathe. Ngizobuyela kuwena mkhulu, ngizobuyela kuwena late. Zethu uyaphila kodwa. Ngiyaphila Ndabezitha ninjani? Ngiyaphila. Eish. Khathala nje nokucabanga ziningi izinto ey'hlangahlangene. Nalesihlalo engihleli kusona sinzima. Ziningi izinto ezoniwa yilo baba yena ubaba omncane kahle. Ngiyabonga. Ndabezitha. Inkosi yami. Awu. Eish. Kodwa yini manje magijima? Ah, Ndabezitha ngiphathele ukhokhovu manje na. Umavula kuvaliwe. Ngiphathela inyanga yeshidi. Ezosilungisela yonke lento esibhekene nayo. Ukhokhovu. Ah, ngiyakutshela umavula kuvaliwe lo mangqongqoza. Ukhokhovu lwami. Lwenyanga. Ngiyakutshela nje na. Inyanga le. Ngiyakutshela nje na. Yeshidi. Awuyichaze. Magijima. Akunasikhathi sokudlala. Mina ngezwa. Nginezinto ey'ningi ngabe efuna ngabe ngiyazenza. Inkosi ngicela siphi isikhathi. Ngeke ngidlale ngawe Nkosi yami. Awuthathe le mali vele uphume uhambe ungazi into ozoyisho. Ndabezitha. Sonje ukuphula nje ulimi. Njengoba seshilo nje umfana ucela mama. Kunjalo nje Ndabezitha. Awukho nje la kodwa udlula ngephutha. Chawa sana. Nali shidele mhlobo. Kulutho. Yebo wena mfana. Uyinyanga wena. Qobo lwakhe. Ngqo. Umuthi awusebenzi nakumina. Siwashe sisebenzi. Elimhlophe ishinga. Ya, Ndabezitha. Le nyanga uthe isuka kuphi? Ithatha lena nekulamazwe ngaphandle bona manje la. Hey. Hayi, ngeke ngichaze kakhulu Ndabezitha ukuthi nje. Lalela. Mhlasimbe soyidinga. Mhlasimbe singase siyidinge. Le ndoda ethunzwe. Hayi, Ndabezitha lutho. Ndabezitha nje ungasakhuluma kakhulu. Imikhuba yamzolozeli yonke nje. Lo mfana nje wagula lo. Uyasanganeka kathi uyidade. Nakwanyana nje naye kusasa ekuseni nje. Unganginiki ithuba nje. Balapha bonke. Mzolozeli. Uvuka ekuseni sekuthiwa ushaya ithuni umagoduka uphindelela kube mantimantolo. Ufuna ukuthi umzolozeli ngasa kusasefile. Qobo lwakhe. Yabona sonke lesibasa inkomo. Yabo. Ngingasikhipha. Sikhiphe. Uma ngase ungenzele lokho nje. Sonke lesibaya esikhona senkomo nje. Ngoba kuyobe kusho ukuthi lokho uhlenge lesigodi sakithi noma sonke lesigodi sala kamakhaya kuyobe usihlengile. Ndabezitha. Imali. Hayi. Manje ungase ukwazi ukuqala nini? Konje Ndabezitha. Sengabe kakhulu. Swanete emantombeni yawo umfana wakho uzogibelisa. Ngikhathele kakhulu sengakusasa ekuseni. Hayi. Kusho ungase ukwazi ukuqala kusasa. Ah, usho khona Ndabezitha. Uyangithembisa ukuthi kusasa mengabe uqala uwenza lo msebenzi wakho weshidi. Umzolozeli umtshebe leyo bheka phezulu. Hawu. Uyoshaya ithununa goduka aphindele kubo lena nokho. Ngifuna isifuba simbatha umhlabathi. Ukhulume kakhulu kahle kakhulu Ndabezitha. Nakho kufanele kulapheke ngathi uqhishe. La ngithembi kahle. Makhitshini. Awulungisele umkhulu indawo yokulala. Ludo uhamba lihambile, awuhambe uyolungisa egumbini levakashi. Akathi ukuphumula kusekuseni umkhulu. Ngethembe wena sonke lesibasa le nkomo esila ezansi. Hawu, mawungabe ugodisele yandoda yasuka kulesigodi sakithi. Impela sonke isibale sakuyobe sakho. Anginqikazi ngalowo magama akho. Ndabezitha. Khona Ngoloza. Oh, hey, Makhaya. Ngakusiza ngani? Khuluma kwa Makhaya, khuluma. Oh, Nongoloza. Ngithi angizozehlisa la kuwena, ngidinga usizo lwakho. Seyinkosi mina manje. Uphethe kabi-ke lo mfana wafona, eh? Khuluma. Ah, Nongoloza ngithi angizehlisi impela la kuwena ukuthi ngidinga usizo lwakho la. Kukhulu nami engokwenzela kona uma ungisizile impela. Ulalela. Kunabantu ababili engifuna ungisusele bona ngokushesha. Uyakhuluma. Qhubeka. Kukhulu nami engokwenzela kona uma ukwenzile lokho ngoba sincane isikhathi engifuna ungenzele kona. Yinye inyanga. Manje mina mase kwenzile lokho ngithukane. Njengoba wazi ukuthi nginomhlaba omngakanani, iwona engokukhokhela ngawo umhlaba. Uyabona amakhaya. Uyayazi into ongayenza. Ya, ngiyazi kahle. Yiko ngizehlisa kuwena. Wazi kahle. Sengiphilile nawe uyakwazi lokho. Ubonile ngibasusa phambi kwakho. Wahluleka lesi sithembiso esishoyo. Susa wena. Ngikwazi kahle kamhlophe lokho. Uyazi nami ngesikhathi ngisabambile lapha ebukhosini ukuthi ngangiyigcina iy'thembiso zami. Nalesi ngizosigcina. Ngabe awukususanga ukugcina. Hayi, ungatatazeli. Sawenzela. Awuzugcina nje isithembiso sakho. Khulumisa kwendoda-ke manje. La nto engifuna ungisusele kona ilo mfana kamfowethu nale nyanga nembumbulu efikile la ebhizi nekorobela. Umsebenzi wakho uyabiza. Uyayiqonda inyama. Njengoba ngize kuwena ngiyakuthenga. Ingane yafoni ngilalelana. Uyazi nje ukuthi ubukhosi njengoba ngamphethe nje zonke izinto zazenzeka kanjani. Nawe yazi nje ukuthi wawungaswele lutho. Njengoba kuyimanje uhlala efukwini kanje. Mina ngizokusukumisa njengoba ngikutshela nje ukuthi ngizokunika umhlaba. Ngiyokwenza yonke into oyithandayo ngalo mhlaba engizokunika wona. Ifuku leli. Ayo, ayidlishi, ayidlishi ye. Inja mina. Ah, bengiyikhalele ngolotho. Ngoba ngathi awuzazi ukuthi sewufuthi manje. Kuzomele ukuthi uphele lapha ngoba. Ah, ngiyazehlisa nongolozo. Nongolozo, mase ngilahle wena, wacosha uba. Ah. Sengenzeni kodwa? Ngangisho nje ukuthi hayi, kukhulu kona engizokunika kona. Okunye soxoxa uswenzile-ke umsebenzi. Uma ukuthi kanjani akugcinwe isile engizokunika kona. Uyazi ngifuyile ney'nkomo yonke into. Oh makhaya mfowethu Ndabezitha. Mfowethu angiqale ngixolise nje ukuthi ngikubize ekuseni kangaka. La kunendaba engiyiphethe ezimnandi. Ezimnandi Ndabezitha. Phethe indaba ezimnandi lana futhi engicabanga ukuthi zizokwenza ngisho isigodi sihlale ngokuthula. Ndabezitha. Nami ngizwe ngikwazi kulala ubuthongo. Yebo Ndabezitha. Izolo phela ufika ungagijima. Ufika nenyanga le kamhlaba yalengane. Lenyanga lena isebenza ngeshidi ayisebenzi ngomuthi. Ngeshidi? Ngeshidi nje. Yini lapho Ndabezitha? Manje ngisakubize njengomuntu ozoba ufakazi lana. Ubone nawe kwenzeka phela ngoba amabutho asisakwazanga ukuthi siwaqoqe nesigungu sonke isigodi sibe khona. Ndabezitha. Manje lento ofuna ngicele wena-ke ndoda yamadoda ukuthi ube yiso nawe just ukuthi ubone nje into eyenzakalayo umkhulume esebenza njengofakazi. Njengofakazi Ndabezitha. Ayidlale TV. Ndabezitha. Mkhulu. Njengoba ngishilo ngalizolo ukuthi hhayi namhlanje nje liyothi lishone mzolozo nje bese ishayile ithunu. Isihambile. Hawu nje ngisebenzi ngomuntu. Isihambile. Hawu nje. Haya. Hhayi akagoduka. Esigodini kwaNdabezitha. Haya. Ngishilo ngiyangizolo ukuthi angisebenzi ngomuthi, angisebenzi nangesikwazi. Ishidi ngiphethe amabili-ke namhlanje Ndabezitha. Awuthu. Wabanqile nje ngenze. Uqeda nje ngayo. Ngizokuveza nje khona. Kulishidi lami leli. Simbo. Simbone nje. Simbo. Ngidila naye nje. Udila yena. Uzosefa sibe sikubheka nje. Hawu sijabulile. Uzofa sikubhekile. Nibambene ne. Hawu Ndabezitha ngisheshe ngilungise isikhathi sami. Ngiyabonga njani? Isithombe sebhasi lesi. Engathi wena ngempela Ndabezitha. Ngihlalele nje. Ngiyaqeda ngayo. Phuma esigodini soNdabezitha. Fikile ukhokho vula. Phuma lento madoda uzosebenza mfana. Ngicela ukuthi ukudluka, ukudluka, usuthi ukudluka. Susa mkhulu. Susa. Ndabezitha. Ngeqeda. Ndabezitha. Ngeqeda. Uzakwenza. Hawu Ndabezitha. Ndabezitha. Buka manje. Ngiyabheda. Ayapita ngempela. Hey mkhulu. Mkhulu. Kunjani Ndabezitha manje? Mkhulu. Hayi. Uyalalela. Khuluma, khuluma, khuluma. Hayi. Ngikhulekile kunina bomanzamnyama, nina bomzolozeli, obabhuka zamhlaba, ikopula fithi nopoison, cima ngomshina shiks, sala kulanjiwe kwamanye amakhaya. Ngithi kuwena sandla sengane wangishela ikhwama. Ngithi ngale juba elingqoqo engiliphethe namhlanje, ngizonikela kuwe. Ngizokunikela kini ukuba bonke abantu besifazane abakule ndawo ukuba babuse, babuse, babusiswe yini? Izobusa ikorobela. Phamisa, sasengane. Phamisa, ayibona umkhulu. Ayibusi ikorobela. Ayibusi ikorobela. Ngiyanikela kuwe sandla sengane. Mkhulu. Abuya amandla ami mkhulu. Ngiyabonga kwenzeka. Thank you.